Abazange abantwana bethu bafundiswe ngalamalungelo. Yilamalungelo namhlanje enza ukuthi abantwana bethu balahlekelwe ama-values wabo. Yilamalungelo namhlanje enza ukuthi abantwana bethu balahlekelwe inhlonipho. Buya ngikutshela isithando sami, buya ngikutshela umuntu omusha usahleli nami ukuthi emhlabeni esiphila kuwo siphila esikhathini esinzima ngoba abantu abasha namhlanje mawungathi uyababheka bagugukela bezali babo. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi iBhayibheli ngiyalithanda ngoba lisibuyisela kuma-values wethu lapho lisitshela khona kahle ukuthi umuntu omdala umele ukuthi athotshelwe, umele ukuthi ahlonishwe. Kodwa mawuthi ubheka abantu abasha abahlonipha abantu abadala, kungaba umzali ngasiwumdala, kungazi umzali kodwa ngabahloniphi. Ngifuna ukukutshela into eyodwa ukuthi iBhayibheli alidiscriminateanga noma iBhayibheli alikhethanga. Kodwa iBhayibheli lisibuyisela kuma-roots wethu, lisibuyisela kuma-values wethu la iBhayibheli lisitshela khona ukuthi simele ukubahlonipha abantu abadala. Siphila esikhathini namhlanje umuntu omusha uthi noma ahlangana nesalukwazi sisindwa ngamaplastiki. Kodwa angahlupheka umuntu omusha ukuthi angasiza isalukwazi asithele asithwalise. Kodwa esikhathini sekudala bongathi umuntu omusha mahlangana nesalukwazi thola umuntu omusha ahlupheka enhlizweni yakhe azasithwalisa isalukwazi. Kodwa namhlanje kulesikhathi esiphila kuso abantu abasha noma bahlangana nesalukwazi uthola omunye azamkhomba, uthola omunye futhi adlala ngaye. Buya ngikutshela umuntu omusha usakwenza lokho uNkulunkulu uzokubulala, uNkulunkulu uzokudestroya. Lithi iBhayibheli uElisha bekanyuka intaba, ngalesikhathi uElisha enyuka intaba lithi iBhayibheli umuntu omusha waqhamuka abafana. Uma abafana baqhamuka bamhleka bathi yenyuka mpandlane endini, yenyuka. Lithi iBhayibheli khona into eyenzeka uElisha wathukuthela, makathukuthela wajika uElisha wabakhesa in the name of Jesus. Uma uElisha abakhesa lithi iBhayibheli kwaqhamuka amabhere, lamabhere amabili waqhamuka ehlathini wabadla abafana abangu-40 okusho ukuthi kungenzeka bayandlula naku-50. Ngifuna ukukutshela umuntu omusha ngoba siphila esikhathini la abantu abasha badlala ngabantu abadala. Kodwa namhlanje ngifuna ukuthi ungizwe kahle, ngifuna ukuthi ungilalele ngoba siphila esikhathini la abantu abasha bakhohliwe ukuthi babuyaphi. You know what? Ngifuna ukukutshela umuntu omusha ukuthi bona labezali bakukhulisile, bakumikisa esikolweni, bagive up yonke into empilweni yabo ukuthi banikeze wena imfundo, ukuthi banikeze wena ukwazi ukuphumelela esikolweni. Yazi bantu abasha namhlanje bengathanda ukuthi uma ngabe ulalele le ntshumayelo ungilalele kahle, ungizwe umuntu omusha usahleli kule comfort zone ohleli kuyo. You know what? Uhleli ku-luxury sonke lesikhathi labezali bakumikisa esikolweni. They take you to school ukuthi uhambe uyofunda ukuthi empilweni uphumelele. Namhlanje ukhohliwe. Hey bantu abasha, ukhohliwe namhlanje. Lo mama ukufundisile, ufundile lenkampani enkulu eyaziwa iSouth Africa yonke iqashile. Mawuthi ubheke emuva uthi lento izongitshelani, ukhuluma ngomzali wakho uthi lento izongitshelani. Abanye bazwisa ubuhlungu, kubuhlungu umuntu omusha. Buya ngikutshele lo mama bekavuka ekseni every day ahamba yakamisisi aphinde futhi angadli asacrifice yonke into nathi ukuthi anikeze wena impilo. Namhlanje ufundile, namhlanje ukhulile uthi lento izongitshelani. Abangani bakho uma bakubuza bathi uphi umamakho uthi mina umama nginaye. Buya ngikutshele ukhuluma ngomuntu osaphila uthi umama nginaye. Buya ngikutshele umuntu omusha uzokubulala uNkulunkulu, uNkulunkulu uzokudestroya, akudestroyela ukuthi wena ukhohlwa ama-roots wakho. Siphila esikhathini sokugcina, siphila esikhathini esibuhlungu. Sinabantu abasha aphuma ekhaya ngoba akafuna ukukhuzwa, ngoba akafuna ukutshelwa. Ahamba umuntu ayalala ephayiphini. Buya ngikutshele uzohamba uyolala ephayiphini kodwa uNkulunkulu angeke akuthethelele ngaleyo nto yenzayo. Uzolala ephayiphini, uzokubulala uNkulunkulu. Athi lapho sekakubulele sizobuya isidumbu sakho, sizobuya kaMasilela ngoba wena uvela emndenini kaMasilela. Sinabantu abasha namhlanje abanye bahlala emaphayiphini, abanye badla idakamizwa, abanye baphelile utshwala. Yini indaba? Abantwana bethu abafuna ukukhuzwa, abantwana bethu abafuna ukutshelwa. Ngifuna ukukutshela umuntu omusha ukuthi le mpilo iphila namhlanje kungenxa yalabezali. Uma bengasibo labezali bongeke wena uphumelele, bongeke wena ube kule nkampani
namhlanje ukuba kungenqela bezali. Uyangutshela sithandwa sami, uyangutshela umuntu omusha ezinye izinto emhlabeni zizwisa ubuhlungu. Omunye ngikhuluma nje abezala kabazi nokuthi bahlalaphi. Uhleli ku mansion house, udla kahle, udla Sunday course. Kodwa mangathi ubuza abezali bakhe abanako nokudla. Hey kodwa lo muntu uhola kahle, lo muntu usebenza kahle. Ukhohliwe namhlanje ukuthi kunabezali, ukhohliwe namhlanje ukuthi kunalabantu abamkhulisa empilweni, bamnikeza ichance yokuthi aphile, akhuleka lo mama, athandaza ubusuku nemini, uthandazela ukuthi wena uphumelele, uthandazela ukuthi wena uthola umsebenzi. Namhlanje uqashiwe, iqashile lenkampani, uthi lento izomtshelani. Hey umuntu omusha lalela, umzali wakho loyo muntu loyo usasho lapho uhleli khona ukuthi lento izomtshelani. Leyo nto leyo ubabakho, leyo nto leyo umamakho. Uma ungasile abezali bongeke wena uphumelele empilweni, bongeke wena ube nazo lezi zinto nazo, unako konke kungenqela abezali. Kubuhlungu umuntu omusha, kubuhlungu sithando sami, ngoba namhlanje la uhleli khona ufundile unama degree, omunye mabambuza unama BA. You know what, uhleli kule company uyistatanyiswa namhlanje, ukhohliwe la ubuya khona. Abanye namhlanje bama celebrate, abanye namhlanje bahlele eParliament. Uhleli umuntu kodwa mawungathi uyambuza ukuthi bakupha abezali bakho. Hey, lo muntu uhleli ku mansion house, abezali basele emkhukhwini, bahlele ematshotshombeni. Namhlanje usaba nokukhomba abangani ekhaya. Yini indaba? Bahlele emkhukhwini abezali, hleli ku mansion house. Statanyiswa namhlanje, fundile umuntu unesiqu uthi laba bazongitshelani. Abanye banamahloni, uthola umuntu anamahloni ngomzali wakhe, asaba nokumkhomba. Kodwa lo mzali onamahloni ngayo, yilo mzali okusizile ukuthi namhlanje ube kule position okuyo. Yilo mzali bekangalali, yilo baba bekahlupheka, aye ematayinini, avukela every day, avukela engadini ukuthi nada yenza imali yokuthi umntana amafunde. Ingani mina ngifundanga, angikwazi ukustrafa umntanami, ahlupheke lo baba, lihlupheka ikhehla, liyorika izingadi zabelungu. Namhlanje ufundile, namhlanje unesiqu, namhlanje uhlele eParliament. Hey wonke umuntu ukhuluma ngawe, kodwa abezali bakho ukhohliwe. Ngifuna ukukutshela ukuthi empilweni ngeke uNkulunkulu azakubusisa, ngeke uNkulunkulu azakubusisa. Ayikho into ezoyenza empilweni bese uyaphumelela, zonke izinto zakho zizohluleka. Uyangutshela umuntu omusha, uyangutshela sithando sami, lezinto nazo namhlanje, lama degree ophethe, lama BA, namhlanje ukuthi ube ile celebrate. Khumbula phela emuva ukuthi mawushiya ikhaya wenza isinqumo, wathi mama ngizobuya, ngizayofuna umsebenzi eGoli. Namhlanje iGoli ligwinyile, zophenduka istatanyiswa, uyobuyela ekhaya mase ubanjwe ugula, sekosa lo mama yokunesa. Hey umuntu omusha, la uhleli khona, uyangutshela, thandaza uNkulunkulu akusize. Isikhathi sisesekhona, ithuba lisesekhona, buyela ekhaya, buyela kubezali. Ungabuyeli kahlatshwayo sebathi kuphelile, kuvalwe ngehlahla, ngoba ngaleso sikhathi ayisekho into ezoyenza, ayisekho into futhi ozokhona ukuyikhuluma nalabezali. Ingani badlulile emhlabeni. Ngifuna ukukutshela uyistatanyiswa, uhleli lapha eGoli. When you celebrate, abantu mabakubheka, hey bakufunda kuma TV, nabezali bakho sebakufunda kuma TV, mabathi bayafona, uthi hey anginazi mina, ansingu mama wena, awusungu baba. Ngifuna ukukutshela mntana sekhaya ukuthi namhlanje lokho kuhlala emkhukhwini, lokho kuphila ngabo makhelwane, makhelwane mabadla, fanele bakhumbule ukuthi kunesala ukwazi esingalabantwana esidinga ukuneso. Kodwa ngalela ngalogogo adlula emhlabeni, uyabona ngamaPrado, uyabona ngama4x4, uyabona ngama-Mercedes Benz. Hey abomakhelwane bamangale bathi kwenzakalani. Hey abantwana bakhe basale bakheqile, bazomfaka ku-comfort zone ye-casket, ngoba abantwana bethu abasifuna isiphila, bakufuna sowusemathuneni, sowufile. Uthi ngalesikhathi ufile baqhamuke nama-casket, baqhamuke nama-minky blanket. Uyangutshela umuntu omusha ukuthi i-casket ayivali ihole esenhlizweni yakho. Le gap evulekile ayeke ivalwe yi-casket.
imingi blanket evele home choice ayifixa ama mistake nezinto ezimbo zenze bezali bakho. Kodwa mawufuna ukulungisa izinto buyele ekhaya bezali basaphila bazokwazi ukukubusisa ngoba kulesikhathi osiphila kuso uthola abantu abasha ngalesikhathi umzali sekalele umthola khala ngendlela emangalisayo. Yini indaba uqala ukufila manje le hole enhlizweni yakhe uqala ukufila that gap yokuthi mara ngabe uyangutshele umara ngabe angeke aphinde alunge angeke aphinde azilungise izinto kodwa kukuwe buyele ekhaya buyele kulabezali basaphila uyalungisa izinto ulanda ibusiso kule insuku esiphila kuzo. Ngemangaza uthi undlule emathuneni ngo6 ntambama thola abantu abasha bahleli bayakhala. Hey muntu amusha awuthi ngutshele ukuthi imibhokisi lahlile angeke liphinde likhuphuke futhi lithi izwi lenkosi kunomngcele phakathi kwethu nabantu abalele akwenzeki ukuthi bangabuya futhi bakhuphuke bazokhuluma nawe. So wena mawuhlele emathuneni usho ukuthi uzawukhuphuka yini ulela ugogo uzambela ngokuthula uyabuya wena manje uzomhlupha. Uyangutshela isithando sami ungazulile kufikelelo langa lapho kuyomela uphile emathuneni ukhala uthi mama buya. Hey umama ngeke aphinde abuye livaliwe ipage elidala kuqala ipage elisha. Yasithandwa sesulu lungisa izinto labezali basaphila lungisa izinto labezali basabheka ngamehlo. Mangabe isaka lempuphu awulithengi buyela namhlanje ekhaya uyobathengela isaka lempuphu. Mangabe uhlala eGoli nawe uyicelebrate buya ngutshele buyela ekhaya uyobafaka kule mansion house basaphila. Uyamangaza uzuthola umunye umzali azafunga gomela afise ukuthi mari indodakazi yami yashonaphi azaphuma umzali ashone ukukhumbula ekhaya athi ubusisiwe washonaphi. Hey ubusisiwe washonaphi buya ngutshele busisi ubhekile unamahloni namuhla ukubuyela ekhaya ngoba ekhaya kusemkhukhwini yena uhleli ku mansion house. Uyangutshela isithando sami zonke izinto nazo unazo kungenxa labezali zonke izinto obusiswe ngazo ubusiswe ngazo imithandazo yalabezali. Uyangutshela umuntu omusha uyangutshela isithando sami abantu abasha banamahloni thola umuntu anikela enkonzweni anikela nge10,000 rand yebo umnikelo wakho ngeke uNkulunkulu azawubusise. Yini isizathu ngoba kunabezali bayakhala lapha emuva bayafisa ukuthi ngathi ungabuya ekhaya bayafisa ukuthi ngathi ungabathengela ithini lefish okungesenani ithini lefish nathi ukuthi bayoshiba. Uyangutshela isithando sami omunye namuhla umfundisi ugoga insudu expensive ugoga imali yakho kodwa ubabakho lobe kahlupheka nawe akanaso nesikathulo akanayo umamakho nendawo yokuhlala hlala emgugwini hlala ematshotshombeni hleli wena ku mansion house. Uyangutshela imfihlakalo ku mansion house akunasibusiso. Mawufuna isibusiso buyele ekhaya bazokubusisa. Uyangutshela noma ungaphahla uhlala ngesikhathi sakho angeke uphinde uthole inhlanhla